Nginibingelele, nginamukele la enichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma wukuthi umusha kule channel, besicela-ke ushaya u-subscribe, ushere i-link ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa mhla sesichaza elinye iphupho. Uma wukuthi ibona ku-TikTok le video, shaya u-follow besithatha inamba noma unge-inbox khona ku-TikTok ucele inamba ngizokunikeza. Ngizolokhu ngithatha kuma-comment nje ngizophendula. Kunomuntu obuzile lapha ku-comment yethu ku-TikTok sisichaza amaphupho. Wathi-ke ukuphupha ukhubazekile noma ngokukhubazeka ngabe-ke kubika ukuthini empilweni yakho? Uma uphupha ukuthi ukhubazekile noma-ke awukwazi ukuzihambela, lokho kusho ukuthi uzoba nempumelelo ekusaseni lakho noma lokho okuzamayo kuzophumelela. Ukuze wenze kwenzeke, kodwa-ke kuzofanele ufunde ukubanakekela kakhulu kunamanje abanye abantu, ikakhulukazi-ke bona laba abakhubazekile noma ngithi-ke uma bedinga usizo abantu. Amaphupho ngokukhubazeka ngokungaboni emehlweni. Uma uphupha ukuthi ukhubazekile ngokungaboni emehlweni, kusho ukuthi-ke kungenzeka wenze iphutha elikhulu, kodwa lokho kungagwemeka uma ulalela izeluleko zabanye abantu. Mlaleli, bengicela-ke ukuthi ungakhohlwa ukushaya u-subscribe ukuze-ke mhla sengiphosta enye ividiyo elandelayo ungaphuthelwa. Buza-ke la kuma-comment ukuze-ke nawe uy'beke ethubeni lokuthi i-comment yakho ngiyithathe ngiyowenza ividiyo ngayo, ngilihlaziye nje kabanzi lelo phupho ozolibuza kwi-comment lapha ku-YouTube wethu. I-channel ithi nje sichaza amaphupho. Bese-ke niya-subscribe nisale kahle.